AK. Impilo yami inzima ukuthi labantu abangiboni. Impilo inzima ngathi ngikhuphukile ngishova ifoni. Bengithi impilo izoba lula mangithatha umakoti, manje ngiphila singilende futhi anginanamahloni. Impilo yami igcwele idrama kodwa ayina story. Dala ngixolisa ngikhathele ngegama elithi sorry. Since ngifunana nomsebenzi mfana angutholi. Ya ngehla ngenyuka Mpumalanga nasePitori. Ingqondo yami ihlulekile. Cabanga izinto ekuseni ngivuka sengikhohliwe ngathi ngafa ngiyombona uloliwe. Ngithi babusisiwe kodwa mina ngihlulekile. Awubheke sengiyehle nomzimba njengobusisiwe. Manje indlela zami zonke sesibheke ebumnyameni, futhi ngeke ngisayina seParis njengomthandeni. Hlungu kunethwa ngemvula mangabe uphuma elangeni. Sithole skini sibo ngathi usebenza emalahleni. Nkulunkulu ngilahleleni njengoba ngibona ngihluphekile ngana nesheleni, ngiyazibuza kwenzekeni. Awena mthakathi tshela ungidliseleni, waye ungivalela indlela zami zokuya empumelelweni. Nkulunkulu ngilahleleni njengoba ngibona ngihluphekile ngana nesheleni, ngiyazibuza kwenzekeni. Awena mthakathi tshela ukuthi ngidliseleni, waye ungivalela indlela zami zokuya empumelelweni. Phethi AK47 ngilwa nalempilo futhi kuzoba nzima ukushentsha mangabe bafaka isichitho. Nkulunkulu mangithandaza ngikhipha zonke imfihlo, since impilo ivutha Nkulunkulu asikho sicima mlilo. Mafake aphumelela mfana thina siyahlupheka, mathi uyabheka mfana nefebe seziyaphumelela. Phatha imali manje kusasa ivuka seyiphelile, mathi uyabheka nasendlini ayikho nalento lebekiwe. Fuck Ramaphosa mangaba ungenzeli next, futhi azange wanginikeza umsebenzi ukuthi ngikuvotele. Bheka manje ngiphelile umzimba wami ungathi ibhodlela, lapho ngidlula khona abantu abaningi sebayahleka. Nkulunkulu wami mina ngikhathele ngokuhlupheka, cela ungiphe amaglove neringi sengifuna ukuzilwela. Kuzoza kube njani ukuthi mina ngibe mpunyelwa, sengicabanga ukuthi uNkulunkulu wena uyangivalela. Nkulunkulu ngilahleleni njengoba ngibona ngihluphekile ngana nesheleni, ngiyazibuza kwenzekeni. Awena mthakathi tshela ukuthi ungidliseleni, waye ungivalela indlela zami zokuya empumelelweni. Nkulunkulu ngilahleleni njengoba ngibona ngihluphekile ngana nesheleni, ngiyazibuza kwenzekeni. Awena mthakathi tshela ukuthi ungidliseleni, waye ungivalela indlela zami zokuya empumelelweni.